Yazini nkosikazi. Yini? Ngiyabamba. Kanti kahle kwenzakalani? Yazi kahle ngifuna ukuhlangana nengane zami. Ngifuna ukuhlangana nengane zami nomeli wami. Ende hayi ukuthi ngiyalina le. Cedile ngenhliziyo yami yonke ngikhuluma esondo lesiya kulo. Makuwe nengane zakho, ummeli futhi manje phakathi kanti yini? Kadeza abaningani. Kadeza abaningani. Ummeli uyapi ke? Ummeli wami noma nengane zakho. Wena awufuneki lutho ndawo. Akukhula ngathi uzophola khona. Manje ufuna ingane zami, ufuna ingane zami. Manje ngifuna ummeli wami, ngifuna ummeli wami. Ngiyathemba ukuthi uyangizwa ukuthi ngithini. Akho explanation izemintshelo ukuthi na yini ekufuneka. Hey sengishilo. Okay baba. Manje baba ummeli niyezwa ke ingane. Ummeli angizwisisi. Ngithe kuwe ingane yezami. Ummeli wami. Wena awukhola ngena khona. Siyezwana? Ummeli uyapi? Ingane yezi mhlawumbe ukukhumbulile and stuff but ummeli owami. Ingane yezami. Awuhlangane ndawo wena ngalokho. Manje ummeli uyapi? Nkosikazi. Ngikhuluma indaba esondo lesiya kulo le kusasa leli. Bazabe bala. Zakho ziza la. Emsini wami. Ucama ukuthi siya kwena. Kami. Akuhlangene khona lokho ingane yezami. Ngizongitshela ukuthi bayini ngasalo njalo. Yero. Manje uyaphuma. Ungishiya nje. Ungitshela ingane zami ukuthi ngeze ekhaya. Kami. Ngikabani kanti? Angeke zisekami ingane zakho. Nkosikazi. Ngikhuluma indaba ngakana ukuthi ngicela ingane zami size ekhaya. Emagcikeni ngora kakhumana. Kodwa nje ngakhulu ubheka lento leyo. Uhluka nokungithinta thaba ngungithinta nje kancane ngithinta. Thini? Thaba kungenza kanje. Hawu. Yero. Hawu. Uthaba udlala sesiside lesikhathi. Umuntu ngathi uzolahlekelwa ukukhona ngokungekho la. Indaba uthaba ngeke ufuna izingane zakhe ummeli. Uthaba ngifuthi kokuqala. Hayi, angizwisisi. Embedeni asangithinti. Ukudla engiphekela kona akasakudli. Uyangithithela Thaba. Ifoni yakhe ihlezi ku flight mode. Mangimbuza ngako uvela hambe noma ngathi off. Usevela geze ayibani. Kanti ngangimshadelani makuthi kuzobuye kube nje. Yazi Thaba ngilana abaveza ndlebe wakhe. Useloko ufuna umnyamsola, ufuna ukushintsha iwili. Ngeke akubone lo. Angeke ngamaleli coshwe izinkukhu. Hayi mina ngisaphila. Isikhathi sami singaka engidlale ngaso. Ngimlindile akangithinti, akanamphela ngumuntu wesifazane ngiyafuna ukuthinta. Kade ngithandaza noNkulunkulu akaphenduli. Isikhathi sokuthi kumene ngenze ukuthini manje. Manje mina ngifuna umuntu welezinyanga 1 ngizothatha ingane. Ukuhlala kwami ngikungisiza. Le ndoda izongijwayela kabi. Umuntu ohamba inkonzo uhloniphekile kakhulu enkonzweni manje inkinga yami umyeni wami asanginelisi kahle manje bengifuna inyama kukhona abangilayele mara manje angiyazi lezi manje angifuni ukubukeka ngiyofika khona angazi noma mama angangisiza khona inyango yaziyo mama khona mntana iyasizana kakhulu ngempela mama inkosi uzabe ungisizile mama wangizala yebo mama ikuphi mama uzohamba mntanami uhambe ngofika lapha uzojika lapha okay ubuze ukuthi kagogo Mdlamini ukuthi kuphi akathuli kakhulu mntanami uzokusiza kakhulu mntanami manje mama angikumelanga ngibonakale ngingena emagcekeni wakakhe
Ngakhona mhlawumbe inamba yakhe simfonele mhlawumbe ngihlangane endaweni athizeni akwazi ukunginikeza lento engiyifunayo. Ngicela ngiphi inamba yakhe simfonele manje sihlangane somewhere. Okay mntanami. 078 Okay. Hello mama. Ninjani? Ngiyaphila. Ukhuluma nomamkwena la? Yebo mama. Kunosizo ofuna usizo la kuwe. Unenkinga enkulu kakhulu kodwa umuntu osontayo kufuna akafuna ukuthi abantu bambone makaza lapho kuwe. Yebo ufuna ukuthi nikhulumele eceleni naye. Okay. Ozabe ngase ehlathini. Okay mama, akufonele. Okay ngiyabonga sithandwa sami. Bye. Bye bye. Nangidonami uthi uzasiza. Yebo sisi. Hey Nkosi yami ngathi ngingangihambela kahle. Danki sisi ngizakubona simntanami. Uhambe kahle ngiyabonga mina sengizonikelela khona. Danki mntwana. Songisizeni. Aka. Sofuna inyanga. Ay umhlaba yaphupha inkosi. Ngazomntwana lo ufuna nengaka. Ngicabanga ukuthi afuna umuthi wendoda, ufuna umuthi wabadoda amanye. Uzothatha amadoda wabantu awasebenzisela umuthi lo. Hayi. Ngale kuyibona into hayi babe hayi. Lo afake into eningi. Afake into eningi. Indaba yakho. Ngifaka nomama. Ngiyabonga Nkosi. Bonga. Ngale kwalokho ngizophuma emawilini ngizofaka lamavezi andlebe abantwana bakhe into engayifundile phela kumele kubonakale ukuthi kahle kahle ngiselela kuzocaca angeke sesiside phela lesikhathi manje ngikhishwe nje kanjalo yabona indaba ukuthi unembeza isebenzi uJesu sizosizayo uzoletha ukungilinda ngicileke Nkosi lahlekela ukukhona ngokungekho mangingayeka lethuba Nwebantu kombe yikho noma ikuphi Nkosi yami kombe hey kodwa vele ke iswini konke sekusabonakala beka mina ngedwa usho njalo kodwa uzwe ngisafike Nkosi yami
kodwa konke kuzohamba kahle. Siyaphila man, esibona amabhunu man. Ayikodwa ngcono umuntu uyagcina nje kule nyanga lo. Hayi. Uzobona ke makhi. Hayi. Oh. Nkosikazi. Ukhathele yini? Hayi ulele yini? Bese ngizomekile. Hayi uncese usemkhona. Hawu, nalo bamba lakho selikhona. Kade ngokulindile. Heyibo, ha. Engaye ngabuye la. Hayi. Hambe kahle. Heyibo. Wangigoba ufana vekiyezwa. Kuningithekela ngazi beyela ukreverse. Manje beyela ukreverse. Uthapelo wathi ukreverse yama. Ngumsizo driver ukreverse usizo driver. Hayi, Nkosi yami. Unqomo nyaka mugcina le ngempesheni. Hawu, sorry. Mama sekhaya. Kubantu ulambile ke. Shu. Njani? Ngajabula kabi. Yo. Bese ngokuphakile vele ukudla kwakho. Hayi, sewangisiza yazi. Hayi, kodwa hayi. Umsebenzi lapha ngitholisisi kahle uthi bafuna ngisebenze inyaka emingaki lapha ekona amathimba amatshe ukuthi ngiyahamba mina inyanga ogcina manje. Hayi bahana. Kasuthu bahana. Kasihaba kadidinayo. Shu. Ukudla kwakho. Shu. Sithemba ukuthi uzakenjani uphekele your favorite thing. Yebo, le stew. Eish. Yeah. Hayi. Manje wena usodlile? Hayi kwaze kweqa phela ngilungu ngiphendile ngaze ngagcina sengizobekile. Ngiyamangala mina ukuthi manje mase ngifika sokulele. Hawu. Uyasakandla ukuthi azime ngihale yasemsebenzini. Ngithi manje dala wagcina ukudla kwami ngizathi. Yeah. Bengingazi ukuzokudla noma ngekuphi. Ungashinjalo yazi. Kumnandi. Ngiyajabula. Yabona kumanje. Nyadla. Nangu ningikhona. Uthi ngathi ngicela ngiphinde phezulu kwona lokho. Ngiphinde. Hayi yo. Hayi. Yabo. Yumnandi lokudla. Amsezi lapha Mabhece Mtamarishi namhlanje. Kodwa nje bana manje lokho. Hayi, uthi ungangiphinda futhi kumanje. Kuloko ninga ngalo. Uthele nje kube ngalo lokho. Ngile nje udathi isuje. Ngake ukudla kusuje nyura. Akusekho kuyo. Ufuna ungiphinde futhi. Uphinde. Hayi, ngizophinda. Vele kusele kuningi. Noma ukukhathela mangena la. Ngingena ekamreni lapha. Phela sokwagatshela. Angathi angafika athi ungivakashela. Uzadla kakhe. Hey. Lokho kuyenzele wena nje special. Ngitholela amanzi. Alright. Ngitholela amanzi. Ngimna lokho yazo. Yazi mina ayishabazi. Ngikuletela amanzi. Hayi ndaba manje amasi. Awusaqeda ukudla kwakho. Ucela ungathi lona ilina mokulala. Imali kwenzakala manje. Ungiphathela amanzi mama wasangapha. Okay, kodwa uzaqedela ekusena ngithi. Hayi manje ngifuna manje. Ngifuna ingane zami. Oya, yenze njani ingane zami? Thaba ngizolala nani? Nkosikazi. Hayi, ukulala ngibala umsimo. Hayibo. Awungeke. Angiphamasi. Unani? Umuntu engihamba. Hayibo. Kwenze njani? Kwenze njani baba? Baba. Kwenze njani? Yini? Umuntu ehamba. Yini? Kwenze njani? Ngokutholela amanzi. Thaba vula amehlo. Kodwa Nkosi. Ngenzeni? Thaba vula amehlo.
hlala la Thaba abantwana bazofika ngiyakuthembisa ngizabafonela samcela uvula amehlo Thaba vula amehlo Thaba baba hlala nami Thaba vula amehlo Thaba ngiyenzeni Thaba vula abantwana bazofika ba begezela ngizabafonela abantwana bafika sekusile manje bazothatha ibhasi lokuqala ekseni ngiyakuthembisa ngicela uvula amehlo yes vula amehlo Ngibona ngenzeni Thaba vula amehlo Thaba wake up Thaba bo abantwana bakuzofika ekseni Thaba Vele nkosi amanzi bese ngiyaphiwa amanzi ngizokupha amanzi ngicela ukuthi ubegezele Thaba ngiyakwazi ukushiya nje vula amehlo Thaba vula amehlo Thaba vula amehlo ngizokutholela amanzi manje nabantwana bazofika ngiyacela vula amehlo ngiyakuthembisa vula amehlo amanzi inganza baby sakhona namanzi Thaba namanzi ziphi inganza ziyazi ngibafonela baba Thaba baby vula amanzi namanzi zama ukuphuza Nkosiyami Thaba vula amehlo uzoba ngcono ngiyakuthina la yenzeni abantwana bazofika sekunjani baba vula amehlo kuyahla mntwana abantu bazofika manje abantwana bakho bazofika bazokubona sengibafonela ngiyabonga kakhulu uzizwe ngcono manje Right manje ngcono kakhulu yenze njani right ndlele kahle right yomthini right Thaba awukho right ngiyamthini nkosazi right ayike ingenza msiphi ngiyamthini kukhona njani kodwa awukho right akusizo sasekhona kodwa baba yazi ngiyancika ngizoba right yasiyazizwa manje ube right kodwa nkosikazi ngicela kudala bapho uthando lwethu abafiki namanje kodwa sikhona isidingo sokuthi ngibize ingane baba isimo sinjeni ngifuna zona nkosikazi ingane zami konja benginengane nawe besuke esethu izinga manje asinazo ifune ezami zela hey uzoloku ngicefezeleke nawe nengane zakho manje bengiyifonela manje ungithethisela ukuthini la ke ngifonela ingane zakho intandokazi ngiyasifonela ingane zakho yebo hello tandokazi yebo hello uyangizwa ukhuluma nomamncane wakho ubabe niyazi uyagula sekuyisikhathi igula and uyamcela bengicela niphuthume nifike la hlala khona asikho isidingo sokuthi ungibuze imininingwane eminingi efonini nina woza aqoqa abantwana abakini nizela ngoba babe uyanidinga manje okuningi senizokuthola manifika la okay ngizoyenza transfer manje okay sharp babathi manje bathi bashoda imali ogibela ngiba transfer futhi emalini yami imali abani imali yami unemali ngoba yimi umuntu wesebenza yimi umuntu onemali utshele imali yakho namali wena uhleleka wona lutho kodwa kusala imali lapho phela umyeni wami manje ngenza mzona ngeke sikana nemali khuleka sengiyisendela ingane zofika ungaziphakamile high blood ayinawo ehlisa umoya zofika ingane ehlisa umoya zofika ingane zakho sesendleleni ngehlisa umoya kodwa kwenzakaleni ngani ngaba nje in 2 minutes nje qhup kwenza njani vele hayi mina into ehamba la ngathi yangiblocka nje la inkomo zami kanjani mangakuthandazela hayi no uthandazela ngiyangifuna uNkulunkulu la kimi la into yicela nje ngicela sihambe siye laphani ngaba amagolide laphani bibe ngasisiza inyanga habe sona nisabinyanga thina la ekhaya umagolide uhlala ubaba yini emathexini babe hayi bona baba sikazihamba inyanga thina la ekhaya kungani namhlanje ufuna ukuhamba inyanga ukusho isigadi ukwenza konke selikhaya ukhula nje yidlo lenyanga lezi
Ukhula nje yizwe thina la ekhasi ngomthandazo. Wona ungitshela ngenyanga. Okwakuzwaphi lokho? Yebo siyami kodwa noma uzalela mthetho. Izokhohlakala. Ayikho into leyo, ayikho. Wena uzoqiniswa umthandazo. Wathi ukuthi manje umthandazo ngibiza igama lenkosi. Wena ayikho into ezokuphilisa ngaphandle kokubiza igama lenkosi. Inyanga lezinkulunkulu baba somandla. Ngiza kuwena manje mdali wethu. Ngifuna ukuthandazela mina. Hayi, umthandazela Christian. Ngifuna ukuthandaza. Ngithe kwesemakhona lapha abantu banamabhizinisi, ngomagolide, banamatekisi, ngamagolide, umagolide uthatha itaxi manje, into ihamba kahle. No, ngeze lo nto leyo. Kodwa ukuthandaza mfazi, kodwa ukuthandaza. Ngifuna ingane zami lesela. Siyazi ingane zakho baba. Yebo. Thula ngene. Baba, hayi bo uye lo. Kwenze njani? Hawe Jesu. Ngika ngene ntsongo isihlolo. Akusabonakala lokuthi uye phela manje abenze njani? Ispo. Hayi yabengene vale minyango. Ungibhasela. Usibizela isidumbu. Soyenza njani amasusibizela isikhala leso sidumbu lezo kunisifuna manje. Bengikhilisa life nalomuntu kumnandi sesingasidinga manje. Kahle nomsindo, ngiyakhula manje lo msindo. Kula nabo umfazi wakho. Ngibona umuntu. Uma khosazana. Sasazi ngoba sogula. Uphi sibezile? Akazi namagama ethu. Hayibo. Kube nje akamshiyanga umama lo baba ngabe akekho nje bona uyafa nje njengamanje. Yadeleke ngibekele isicayifile. Kona ubani? Mina ngumfazi wakhe. Umfazi wegama yini onto omsizile umsize ngani nafa kuyimanje umsize ngani nifika nje usibiza sefika soyenzani ubuya kude nemali zakhe hayi naye emathi uyafa okusala abeningasazisoke lesikhathi man akekho nje baba yenza lento le akekho awazi ukuthi sihlala sidleni bese uyafika ngoba sokugula la sekumele sizomnakekela hayi cabanga siyeke izinto ebesizenza cabanga baba yehlisa umoya sesifikile la kodwa nangokutshelile ngale ngane lezi lokhu ngizela ingane bana mazikwenza ugcineni khona kanye kade kuloko kuweta wethu ugula ngoba sobona ukuthi wayethina ungasazi ngayo ukuthi soyasazi kanhlako vele ngeke ngizenazi anifunda manje sifunani la sibiza yini nathi indoda yakho uphume kithi uyihla nibize babili alele nayo babili angakhe ubungasazi ngalutho namhlanje lesize sosiza wena sikusizelani sithi senzelani kuyaphila ufile kuyafana kade waphila empilweni zethu ngakhuluma nami kanjani ngibizela lizobona baba wena unjani ngithi ubaba wethu kushela umsana ngiqhuma nawe asina baba uyasikwazi yini sikubize thina bese siza masuhluleke yini ngathi umuntu afayo nje ngithi akade sobulo ufile nje kade wakhathile hawu sekumele size manje sosizana nawe akukho la kungena khona bantu abangilaleleni yehlisana umoya nilalela ukuthi ubaba wenu umbizeleni yimina enginifonela ngoba kade lokho lalela usibizeleni vele awukhulume phela ingane zakho ukuthi manje kuwe ngale ngathula ngazi ukuthi lalela uma wena makhuluma nami yazizwa Umuntu ozizele yona la. Lalela. Qede sihambe thina sibhizi kabi. lalela zingane zami Ngani zakho. nginibize Lalela nibabeni nake nibama. ngokuthi namhlanje impilo ayikho right Siyabona. ifa okukhona ngizokusho manje uNkulunkulu mayikuthi uyangithatha akakuthatha awukahle wena alona likhahla selifuna ukukhala izinto zami zikhona uma wena ulalele na ukuthi ngiphana ngani kwenzakalani Thando lethu ngani yami uyingane yami engithembayo ingane yokuqala kuleya family yani yasha uNkulunkulu mayikuthi uyangithatha akakuthatha awukahle wena alona likhahla selifuna ukukhala izinto zami zikhona uma wena ulalele na ukuthi ngiphana ngani kwenzakalani
uthando lwethu ngane yami. Uyingane yami engithembayo ingane yokuqala. Kuleya family yaneyasha. Le wadla imali zayo yonke zaphela uwedwa nolomfazi wakho. Kwenze njani? Ngabeka isikhiye khona lapho. Ucela ningilalele kahle bantwana ba. Isikhiye leso kunemali engayibeka. Nina nothatha isikhiye leso bese ngindirect uthi isave kuphi. Hayi isikhiye sikuphi uyasazi uzokhaya kwenze njani? Isikhiye sikuphi? Siyizwa. Phelile bantu abami. Sekuyiko nje ukuthi sodla imali ayisekho indaba lo muntu. Kodwa sekubaba nifikela indaba. Thulani bantu abami. Phela senzo lokukhala. Ukuthi benganandaba. Ngoba mhlambe khona thina ngeke savuka ngeke. Phela ushelile imali singayidla yona. Asambeni ngesobheka isikhiye. Asambeni. Sanamazi. Lomuntu bekangekho impilo Ubaba okusalayo. Okusalayo baba biyabazana. Noma bangamazi bagcina ngokubazana. Khona babenishiyele yona. Ngisana ukukhala ke hamba nobheka isikhiye, ngithatha isikhiye niye la ubaba benanidirectele khona. Nithola imali. Senze lokho nje ngempela. Hayi bonini. Ubloma mncane wakhona.